leader of the house. Siyabonga usiqoqa namhlanje. Ngibingelela ubuholi bonke. Bishops elect, senior pastors elect, and pastors elect. Kanye nebandla lonke ngiyabingelela. Umsebenzi engunikeziwe ke mncane wona ngawubuka umncane kodwa ubumkhulu. Ngisathukile ke kodwa mhlamba ke ngikusho lokho. Presiding ungithathe izeshe mengibize ngiletha la. Bengalindelanga. Kodwa ke umuntu mawusukhombile noma ngabe uthukile kusuke kunesebenza. Inkonzo engizoyenza inkonzo ebalekile, inkonzo ye-offering, okuyinkonzo yokunikela. Mangabe sizonikela ke enye yezindlela zethu zokudumisa inkosi ngezinto esenzele zona. Lithe izwi asitshale uzobona ukuthi uzovuna ongakanani. Izwi engizolifunda u2 Corinthians chapter 9 verse 6. Uthi ke phanakho ohlwanyela ingcosana uyakuvuna ingcosana, nohlwanyela kakhulu uyakuvuna kakhulu. Yilowo nalowo anikele njengalokho azikhethele kona enhlizweni, kungabi ngokudabuka nangokucindezela. Engikunxusayo nje bazalwane kunye ngalenkathi uvuluko lethwapho ukhetha kulamaphepha ahleli kahle. Khetha leli obonathi uJehova limfanele, ngoba njengoba uzofaka uzotshala kusasa futhi uzovuna. Ngiyathanda kakhulu simbuke uAbraham lapha yaGenesis mangabe kufika izwi elivela kuNkulunkulu elithi kuye akathatha uIsaka ayonikela ngaye entabeni abe umnikelo oshisiweyo. Akahesitateanga uAbraham ngoba welazi lelizwi elalikhuluma ukuthi liyizwe elingaqambi imanga and liyizwi elithi into maselishilo lisuke linayo iplan. Even though uIsaka kwakuyindodana yakhe yodwa yethandile, but akahesitateanga. Kunalokho walungiselela lithizwi waqala waqanda inkuni ngoba phela welungiselela indlela. Nawe ngokunjalo muzonikela njengamanje ngiyazi ukuthi angeke kube nje into evela manje ukuthi ayizonikela ngo100 rand, kodwa ucabanyisisile ngoba uyibonile imisebenzi kaJehova kwenzele yona and uyazi ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi uzotshala back. And ayikhulumi izwi ngokuthi mangabe unikela nikela ngemali, mhlawumbe sesabuyela kakhulu ekutheni ninikela ngemali.